Wemfana udidla ngigqoki mina ngibhesho aye wemfana udidla ngigqoki yezwa mina ngibhesho womina dala noma inkonzi ningesabani senkulile womina dala ngxala babe ningesabani senkulile ningesabani sengimdala ningesabani senkulile ningesabani senkulile ningesabani sengimdala umina dala nqoma babe ningesabani senkulile Wayo ngena ngifika lengo ningesabani senkulile ningesabani sengimdala ningesabani senkulile wemfana udidla ngigqoki yezwa mina ngibhesho udidla ngigqoki mina ngibhesho wemfana udidla ngigqoki mina ngibhesho wemfana udidla ngigqoki mina ngibhesho ningesabani senkulile ningesabani sengimdala ningesabani senkulile ningesabani sengimdala wabisha dlami wabisha teko buwenza wenobhova ithi wabisha nato wabisha ubuwenza wenobhova ningesabani senkulile nje ningesabani senkulile isho kanjalo umjokane kandaba ntomzini qomela amehla abanye baqomela imali ukuthi ukuwazi ngayithatha mina ngayithishila ngayifaka inawuzolo wothula noma ungazi umuntu kabinjwa nekhono lakhe ngithe khwelezile khweleza ntombi esankoma hambe yokugcina abasenzini mina ngisithatha somthatha basigawula ngey'mpahla zamazinyo ziyahlephuka ababi ntombo nakali itilongelephi hlangana zulu hlangana mhlathowazanayo kazi yokulela babi namhlanje umkokobisi wensimbi ngoba umnyama savuka sathi umuntu sathatha amathala okwela kithi emdletsheni thephungula ndodo yesimbi amathala isidingadinga somkhono wenkabi ziyawudla impisi namanketshane ziyawuhlanganyela seziyehluleka ngimpunze amavavu uthoma okuyithelayo ngibangwa zikhiya ngithumela emzini wendoda ngiyayifiyela ngizobhonga emswaneni uthambo lenyoka lihlabela imzondayo khuphuka mndiki khuphuka nawe mndawo nangumathwala inyongo ngimfoqoza yithi khuphuka msakazo wamabhinqa namhlanje ngimkhathela unqamboti ithi samabhodi uqobo lwakhe Discover FM uhlelo siyabanyanya sawubona. Eshe msakazini njani? Injani no? Sikhona mfowethu uDosi lempisi lomfoka dladla phansi wena. Ngithi ke msakazini sicela ningeso sigwebe sentambo nami lo wena. La tata. Discover FM semoyeni sawubona. Eshe mfowethu. Ninjani no? Ngawufika ukhuluma naxawunto zaso okafundisa phansi kwaqanda. So ngicela unginyanisela idate awuze nginyanisa ukuzofela. Siyabonga bhuti wami Discover FM sawubona. Yebo msasazi. Ninjani no? Hayi ngiphelile nkonke. Ratata. Ukhwela hle lo mfoka ngami. Phela ningenisa ubheke ihonga. Lo hamba ngequantum lamjitela. Kubeka ngami ngabe kade bamephuca manje ngibonga ithuba msasazi. Siyabonga mfowethu. Ishayile ihora nesigaba manje. Discover FM siyabanyanya sawubona. Discover FM siyabanyanya sawubona. Mangabe ukuphi nendawo Discover FM sawubona. Yebo msasazi ngiyajabula ungene emoyeni lapha nguntomelini lapha phansi enkandla ngicela unginyanyise leli diqa la ngakithi kube kuya ngama ngabe nilinika ubra ngiyabonga msasazi. Siyabonga mlaleli. Lishayile ihora nesigaba manje. Liyaphela uhlelo sathatha bokugcina Discover FM sawubona. Yebo msasazi. Ninjani no? Siyaphila msasazi. La tata. Undwabumba wakwaNdlovu empendle. Ngicela ninginyanyise usipheko
yakwa out andibona icala ungajezile thatha nanti uthatho lakho umkhulungwe bethu uphelelwe yicala ayihlaba ngakhumbula umngane wami madoda icala lakho ngiligadle ekhaya lisho kanje lalithi 20 years ago hey mina ngangekho lapho lathi number 1 waqala ngomfanele number 2 3 4 bese ngothula sibabu number 6 7 awadonsa usikayezwe laselithi uthe sekusele kancane ukuthi uvala wasuvala ngobheka ihoma ho eyakubhadi kulenja futhi into njengatholanga lutho mina ngumhlakaza hlansi kusala amanxiwa bathi basibemtekatisa bethi malavisto wabanja umshaba wemfana zayiqhuba iposa sigodini esithize kwahlekezela amakhonda angakhona bhinqimisile uphosela phakathi ehlathini zindaba zakho uthandabuza kakhulu umfazi webele uyakhohlwa ukuthi indoda yomzulu ayiwadla amabele idla umqombo angithi phela mina umshongo wenkani kwabanenkani madoda ngobhele enkanini kuyoqhuma nhlambana ngemfungu ba ukude bendlela ubonakala komphako yalenda indiza eDubai yasuka indiza eDubai yaphikele eHolland kwalamadasha kusho ukuthi ikhonde laselilambile la udonsa umphako walesikwabeni madoda ikhonde walisoni kadonsa ujeqa nofezela amahloni kimi sekunuka ibhano yilonke elwagalela ikhonde madoda lagalela lahla ikhonde madoda ewagalela umthatho indaba ingasho ngathi lahla lolubemba kubuka lapho bafendana ungangenzi isibili usheshe wafenda abafendana engakasho ukuthi ifele kanti unjani wena how are you ubithi amthola ku WhatsApp wena mfazi omabele manje ngicela singane ngaphesheya komfundo ukhuthu uzikiphethi kwanto nje esportini ziyawadla amabele fanwe ngithi thokoza Jozi thokoza makhosi amakhulu hawu sawubona bhuti uwezi ninja nino yebo ngiyazi usuthambuza unje xolela mfezi xolela salamu zenkosi umisa nomajana shit ngithi nizithutha ngempela ninamabhamuza ngoba nikwazi ukubonga ngeplate leyo ungasho nje ukuthi babe ngithukelana omafutha nosikeva nesikagogo edunuza nobubi engangiqala mina uNkulunkulu wami shembe ukubona induna eyumfowabo wethumba omncane umbhonqozo lokwazalwa into engenamnyombo wabhaza umngami indoda ngamaminithi wakwamkhodlela ukapeni ubusukhohliwe lemngane wami ukuthi mina nginqaba kejwani inkunzi edlamhlanje namanye amadoda isikwele sale ntombi siyangidina ngoba la iphosa lona ibhinye emafutheni wena wawungenzela umfazi ekubhaza ebusuku ngo-12 hey lo mfazi lo mina ngumsikazi wetshitshi ngesidoba seqhikiza wekwakhona ndubunkakazi wathi selimathunze ezintabeni watapha umnumzana nomvela babuye emfuleni kazingeneni kuleya ndawo umshefelete zonke igodi ziyangishefelete lavala icilongo lembi kaziyokubulala bani namhlanje iphuma kwaZulu ematube emdedleni isigodi langikhathwe khona mbele usapha kuyathulula namanje wena ayi uyanyanyisa nje ngizoshaya ibanda letebelele